Sanibona nginemukela nonke kwindofa Soweto TV la kuye kwaba nevidiyo edlala izolo khona la kwi-channel lapho uKhazi bekhuluma khona bekusehlizweni nesimo sokusebenza kwezomculo indlela yokuqasheka. Kube neposti-ke ebisilandela le posti-ke ngiye ngamabomu kuyiposta kulandelana nevidiyo ngani zokuphosta insuku ezisondelayo right. uKhazi usekhulumile le ndaba useyivize kaningi wakhuluma ngayo over and over again ukuthi ama-gig akawatholi into ewarishayo le. uKhazi umculo waziwayo ukhona endimeni ucula kahle akukho ashoda ngakho, so iwari ukuthi kahle kahle yini le avaleleke emcimbini. Okay, ithini ngeposti yakhe ithi cha kodwa abahle bemcimbi banenzondo yeqiniso. Hawu, kusho ukuthi ngempela bancamela ukunikeza ababodwa imali ehlule noma umculo esho ethi use-fully booked still bafuna omunye nayo matasa emicimbi eminingi bayeke oKhaza noSimisele Dlamazi Jona phuma osane Mbeje Sweet Cabasha bani Sweet Music nathi Sweet Cabasha ojikelele G umnikezwa Giga DSD Sigwebo Sevuzile Mbroza nabanye abaningi lapho siyazizamela ngomsebenzi wethu nabantu endaweni basithanda impintsha abafowethu boze bagenqike nezimono bezama ukukhava isikhathi ngosuku olulodwa anisiqasha phela. Hawu, kusho bani-ke kuKhaza okwakhuluma ngayo-ke into kanjalo-ke uSigoro Sentambo uma solution ayikhuza lento engenza ngizibuze ukuthi kahle kahle shuthi ipolitiki is everywhere. Abadlali bebhola khona beligcina beliyeka nje ibhola bangasalidlali behlele kumvela okwi-first division begcina nje belahlele uthando lebhola. Even if umuntu edlala kwi-PSL agcina umuntu elose interest kwipolitiki khona abantu asebaphupha, hhayi ngoba bephuphile bashaya ngesithende bakhushula abantu abathize, abantu aba-actayo nabo khona abantu aba-actayo basebesebenza emashophu basebenza ama-security basebenza nje imisebenzi yokuthi beqhubeke phambili bayaklina basebenza ama-receptionist abantu edeni bazi ukuthi ba-acta kahle kanjani abasekho endimeni. Abaculi abathize kunabaculi abaziwayo ukuthi abaculi abade beshisa ngekhathi ethize abaseyilutho. So nakwezomculo-ke nje oKhaza is the same thing nakhona. Komapiano sibonile, ko-house sibonile, ey'torini ey'nkulu generation sibonile, everywhere ukhala ngenkinga efanayo. Baningi abaculi ngampela abangayitholi imicimbi boze beginqene ney'moto ngampela umuntu akhava imicimbi ewu-5. Maybe isikhathi manje sokuthi imicimbi ibheke indlela okubhukha ngayo abaculi. Imicimbi ewu-5 ngosuku olulodwa bafethu kunomuntu ongaqashiwe uzoyikhava kanjani le micimbi lo muntu ewu-5 kuma-province ayi-3. Ngiyakhumbula lapha kuyigcwalisa futhi ake ligcwalisa se-Carnival City i-Blue Nation Festival. Kunabaculi abaningi abangafikanga lapha, abaningi ngoba umcimbi wabapintsha uzoqala ngo-6 ntambama past 5 ntambama wabavayela ekhoneni because kusetshenzwa isikhathi lapha bagcina bengafikanga. Baningi abantu abengafiki kube baqasha kula bantu ababhaliwe la abengaqashwa bebe baningi abaculi. So ngampela kuzomele beyibhele into abahleli bemicimbi opromote ukuthi abafethu ababanikeze ithuba kodwa phela nawe umculi angeke bemane beqashe nje ngoba uyaziwa. Kumele be-active online kuFacebook, ko-TikTok, wenza ama-live, Instagram, uya-Twitter. Kunabaculi abangafuni ukuzifaka ebantwini. Siyacela abantu bezifake ebantwini khona uzohlala usemehlweni abantu. Kunabaculi abasha abahlala befika abamkatshubomvu abaqasha kalula abanengoma ey'khulumelayo, ingoma efunwa abantu, ingoma edume ama-province amaningi la eSouth Africa ahlukene, phansi ko-Cape Town, phansi ko-Limpopo, phansi ko-Mpumalanga, yezwa ko-Bushbuck Ridge, koNkomazi, kuphi koMatsulu, uyabona into leyo, koNgotini, eThekwini kuyaziwa, emakhaya KwaZulu-Natali, kuMsinga, koNongoma, koMpangeni, oPhongolo, fika koPieter Retief, koSekhunda, koBalfour, you understand? So
uma wena ezomculi ingoma yakho ezikwenza lokho kuthathi kakhulu, bayabheka abantu ukuthi yini i-top 20 ama-artist ahamba phambili. Kuvela abantu ababodwa bazofoyela bona, uthole bazothola abayi-10, uthole nizojampeka ngaso sonke isikhathi. Sometimes ngiye ngizwe lento abantu beyisho ngokudelela kodwa ukuthi hey, umculo kabantu kumele ushintshe. Ngiye ngizwe lento le uma beyisho kwabanye abantu. Maybe sekuyisikhathi ukuthi abanye abantu indlela abacula ngayo be-adjust-ke kulo mculo wamanje ngoba bayasala, business wise bayasala and akumnandi ukubabuka besala. Kunomculo vele mawuthi uyabhekisisa kahle kahle uyogcina bengasabizeki kahle, bangasaqasheki because awusakwazi lo mculo ukuthi u-attract abantu. Maybe lokho kuyiqiniso somewhere somehow, angazi, because into esengikhalela mina ukuthi phela umuntu aqasheke yagcina umuntu engawutholi umsebenzi. Kubuhlungu umuntu unomuzi, unengane, unkosikazi, unemoto kumele ikhokhelwe, ingane kumele kuyikoleni, kumele kudliwe, understand, kumele kuthole ingane impahla, kumele ube ubaba la. So usuganile most abantu bacula ngasikani baganile. So lento yokhaza ukuthi kube kanje ayikho right. Uyayithola imicimbi ukhaza but it's not enough. Uthola leyo gwaqwa lengakhokheli. Bese uyothola umcimbi wa10,000 uzoya phela because ulambile. Maybe ba 15,000 inyana. Maybe uzoya, you understand? But umcimbi we20,000 uthi imncane. And mayithola uthola after isikhathi eside abafuni futhi ukubhadala abantu labo. Uthi umuntu yena eyizokunika late. Imali uzokhokha after 6 months. So inzima. Ngiyathemba ukuthi maybe bazoyibheka abahleli bemicimbi lento ukuthi emicimbini yabo ngempela kuzomele bebalansise, uyabona, bengaholi bonke abantu bakwazi ukuthi badumile. Ikhona eminye imicimbi miningi, khona okwamzukulu olapha eCarnival City wade ukhona, khona uSicebi, oKhuzani ihamba nga2, ubani umuntu encane wena umcimbi osaliwa noGqizile noNdoni banemicimbi nayo, you understand. uKatsheni kube ubani uMapholobo uGay naye unayo umcimbi, Caris Fountain miningi imicimbi, ubani omunye oTshatha amachiwelele hayi imicimbi leyo miningi kakhulu imicimbi. Khona nje lena-ke le angisho icagogwana kodwa le eqhama esikhaleni ebakoSoweto miningi imicimbi. So kuyomele ngempela bebhekelele abafethu, but nabafethu laba abancane abasafikayo bafikile abafethu bayayicela indlela abadlali bacula into efuna le genge le ewudlalayo music lapha ko-res, igenge encane nje ifuna ko-high school ewuthanda bayawuphusha, yabona. So kuzoba i-challenge vele ukuthi yena bebambelela lapha. Abanye-ke bayosinda ngoba vele sebangena kudala ebantwini and akulula bephume. Abantu kumele beyimangathele umusic wabo, kumele beyiphushele betshela abantu ukuthi hayi ikhona i-album, iya ku-YouTube, iya ku-Spotify, bayibone, niye nibona phana kobani osaliwe. Usaliwe nokumbona mina uzo-update abantu ukuthi umculo kuhamba kanjani. Why abaculi bengakwenzi lokho angazi. So abantu abasondele ku-online, abasondele kubantu abazokhuluma nabo bebasiza ukuthi ukuze wenze lento ozoyenza kanjani. Senza lama-video nje ebusuku nje, hayi njengoba siyathanda sithanda, but abafethu insizwa zakithi iy'ntokazi zakwethu zikhona, yabona, zilambele impumelelo, zilambele imicimbi serious ekhokhayo. Yilokho nje ukhaza khala ukuthi na abeke bebhekwe phela athi sebezondwa ngempela yini, khona inzondo khona. Nami ngisho kanjalo ukuthi ake benikezwe i-chance, kodwa nabo-ke bezama ukuthi uma bebona ukuthi khona abashaya khona, maybe kunezinto ey'ncane bemele be-adjust, maybe iy'nsimbi, i-beat yabo, indlela acula ngayo, because kuyasaleka phela. Usuzothi yini eyenza ukuthi basale, because phela bayacula abafethu, ayikho abashoda ngayo iningi labo, and bacula izinto eziyiqiniso ezenzakalayo. Bacula ngepolitiki, bacula into ezenzeka emakhaya, bacula ngobuxoki benzeka emculweni, abahleli bemicimbi, izimpilo zasematekisini, abantu bokufika, bahlale bekhuluma izinto ey'balulekile. So nami lokho engikusho ukuthi na akubona babheka ngempela bahle bemicimbi. Sale kahle.